Makhaya, ngiyabingelela emva kwesikhathi eside. Ngithi ake ngibuye sihlaziye nali iphupho lokuziphuphalaza. Ngiqale nje ngokuxolisa ukunyamalala isikhathi eside kangaka. Kubuye kube nzima ukubhalansisa impilo. Kepha-ke nakhu lapho engikhona ngithi ake siqhubeke sibambe iphupho lokuziphupha uphalaza. Uma kuwukuthi uphupha uphalaza, lokhu kungabe ibike elihle, kungabe ibike elibi. Uma kuwukuthi uyaphupha lana uyaphalaza, ugula emzimbeni, kukhona isigulo esikubambile, lokhu kusuke kuyibike elihle ngoba kusho ukuthi uzolulama, uzodlula kulokho kugula. Uma kuwukuthi futhi uphupha uphalaza, kuwukuthi uyazilapha ngesimo sikamoya, kukhona imithi mhlawumbe oyisebenzisayo, uthi ululamise isidalwa sakho ey'ntweni ezithile, kuyibike elihle ukuziphupha uphalaza ngoba lokhu kusuke kubika ukuthi kukhona idliso likamoya okade uphila nalo eseliphuma. Uma futhi uphupha uphalaza, kuwukuthi usebenzisa ngempela imithi yokululamisa isidalwa sakho noma ukuzilulamisa wena, kukhona abantu abangalungile abaphumayo empilweni yakho. Kungaba isimo sokuthi khona imimoya engalungile eqhelana nayo nawe, noma abantu abangalungile esebephuma manje ubakhiphayo empilweni yakho. Kuhle kakhulu lokho. Uma kuwukuthi uyaphupha lana uyaphalaza, uphalaza ukudla, kakhulukazi mekuzophuma kubonakala ukuthi ukudla kungagayekile, lokhu kusuke kuyibiko elibi ngoba lisuke kubika ukuthi kukhona izenzo ozenzayo ezizokuphunyukisa nezinto ezinhle, nezinto ezinhle kufanele kube ngezakho ziyaphuma ngezenzo zakho. Uma kuwukuthi uyaphupha uyaphalaza, ukudla futhi kugayekile, kuyibike elibi leli ngoba kusuke kusho ukuthi wena kukhona izinto ozithathela ngenkani kubantu engesizona ezakho, ozama ukuzondla ngazo, manje ziyaphuma. Uma kuwukuthi uphupha lana uyaphalaza, uphalaza isimo segazi, lokhu kusuke kukubi, kusuke kusho ukuthi wena kukhona isigulo ophila naso ongakasitholi. Uma uphupha kuwukuthi uphalaza impethu noma ikelemu, kubi kakhulu lokhu, kubika ukuthi wena uphila nesichitho esibi kakhulu ekufuneka usukumele uyosilapha. Uma kuwukuthi-ke uphupha ubona omunye umuntu ephalaza, lokhu kusuke kubika kona ukuthi lo muntu lona akakuthandisisi, uyakuphritenda njengoba umbona ephalaza nje esibonakalisweni, kusho kona ukuthi lo muntu lona uwumuntu lona owenze ngazuthi uyakuthanda kanti akakuthandi, and kukhona iy'mfihlo ezisazophuma ngaye, kukhona akugodlile esifubeni sakhe okusazophumela obala. Siyathokoza kakhulu, siyathemba ukuthi kukhona lapho esicacisa khona, sithi akukhanye njalo emakhaya mabaphila abantu. Makhosi.